Ngokusho komndeni, ubaba uShabangu beseneminyaka engama-69 enesifo soshukela. Kuthe kulamasonto ambalwa edlule wehla kakhulu wagcina ephuthunyiswa esibhedlela. Kwathi nje emva kwensuku eziyishumi ebuyile ekhaya kwaqala phansi wabesephinde ephuthunyiswa esibhedlela. Kuthe ngomgqibelo kwamenela ukufa. Umndeni wakhe uthi ushayeke kakhulu ngokwedlula emhlabeni kaShabangu. To us he was a father, an uncle, a parent to the community. Ube participate entweni eziningi kakhulu. Okunye akwenzile, he was an actor. He started as an actor. Wadlula waba omunye odlala emidlalweni ebaluleke kakhulu efana njenge ifa lakaMthethwa. Ababe ngabadlali abaqavile emidlalweni othi Emzini wezinsizwa bathi baqemeke ngeqiwantwala. Hey, takwethu. Ndothuke kakhulu kangangoba ndiye ndanyaba ixesha elide emva kwandivele nto ngovusi dibakwayo. It's a great loss to the industry, really, because I think there was still much more he was going to do with his pen on paper about the future of the industry. It's a great loss, a very, very great loss too. Akubuhlungu nje ukuthi uPixley uhamba nje nokhona umdlalo bese ubhalile. Ngicabanga ukuthi kuso uready ukuthi ungathwetshula. Awusilahlekelwe ngempela ke thina. Ngathi ibhele lingalala ngokuthula. Umdlalo othi Emzini wezinsizwa waqala ukusakazwa ku-SABC 1 ngo-1996 kanti wawukhombisa kabanzi impilo eyenzeka emahostela. Ubaba uShabangu ushiye ngemuva amadodakazi amabili kanye namadodana amabili. Inkonzo yesikhumbuzo sakhe izobanjelwa ekhaya eMfulo eSoweto ngoLwesine kanti izobandakanya ukuzulazula kwezimoto endaweni njengoba umndeni wakhe uthi ube umuntu wabantu. Uzofihlwa emathuneni ase-West Park eGoli ngoLwesihlanu. Sithi Lala Shabangu uyibekile induku ebandla. NguCalvin Dludla weindaba ze-SABC.